suka Nathuka asukani screenshare lapho. Asukani man sengiqasukile. Nyanya Zulu. Nathuka Share the live. Share the live. Anginiboni nishare live madoda. Bizani bonke ama snipers ala ekhaya ngiyawadinga. Snapchat. Phuma kulo. Uhlale ngaphezulu ngenamba vele. Uhlale nenamba ewuxhaxa. Share. Uvalo phansi madoda. Share the live kuphela. Share the live madoda kuphela nje. Batuzwa yini ngakadansi. Ngakadlarisha ingoma. Yile bathusa. Ungenaphi lapho? Ungenaphi lapho wena? Ungenaphi? Olwana uvalo ngakithi sinada. Amandla madoda. Sisathi nje share live. Ngamandla madoda. Kanti ulinde bani uqala ngani match? Okay. Khona isniper sakho silindile sithe siyeza. Ngeke umlindilo, engimlindilo efike. Tap screen ke khithi ngamiyeka hamba. Manje ke namiyeka wahamba ngesamthola. Tap together. Tap the screen bafika solidini. Imbi lenamba yenzakalayo ngithanda. Tap together. Asambeni madoda. Asambeni kids. Asambeni kids. Imbi lenamba abafethu. Le namba yenzakalayo ibhlungu lena, ibhlungu na inamba. Ibhlungu le namba madoda ayinhle neze. Sine madoda. Buyani baphem. Ngeke madoda. Nimiya kanjani umuntu azafike lena sizungu nation singanyakazile. Nyakaza zungu. Hawu nyakaza zungu nation. Naku ngena amanzi endlini madoda. Bafethu, double tap screen sambeni. Double tap screen. Nanka amanzi endlini engena madoda. Amaroza amathathu please. Ngicela amaroza amathathu. Amaroza amathathu ngirishi target madoda. Amaroza amathathu ngirishi target. Amaroza amathathu mafethu ungamiyeki man. Hayi madoda. Mama nigane ngiwadingayo. Put your glove on uma kune glove. Faka iglove sambeni bafethu. Hayi madoda. Simiya kanjani lo muntu afike lena? Uyasikweletisa phela lo muntu umenza kanjeni, uyasichaphaza. Wenza lento ekuthiwa ukusihlukumeza. Sasovuma uxhashaza nation every day. Nayizolo sichaphazile lo mfana namhlanje niyavuma madoda. Hayi ningavumi madoda, hayi ningavumi Zungu nation. Akube khona ozocasuka nami sengicasuthi. Ozocasuka bakithi, casuka lapho sengicasukile. Asuka bakithi sengicasukile na umuntu esichaphaza. Hawu suka Zungu nation. Buyani madoda. Akekho nje ozonyanya kithi namhlanje. Angeke madoda naku sichaphazeka. Buyani lo muntu usikweletisa kanjani bafethu? Akasiboni nokuthi siyini. Akasizwa nhlobo madoda. Asimniki ngisho igame, asimniki ngisho challenge. Kwenzakalani madoda? Haya nibizo akhona amakhathini madoda. Share the live to akhona amakhathini. Abuya azocasuka yena uma ecasukile kuyabonakala madoda nanifuna ukucasuka. Niya enjoy amashawa kanjeni lo mfana. Ni enjoy kanjani induku bafethu. Share the live to akhona amakhathini bafethu. Anisashare ngisho live, ani double tap, anenze nje lutho ke manje. Hayi madoda ngeke madoda. Ni enjoy kanjani ukuthi siyashawa? Nivuma kanjani ngegama lethu?
lidelele lo mfana. Esichaphaza phela lo muntu manje usidonsa ngekhala. Kahlathi usifaka umuntu wesweni and asiphindiseli. Siyamukela lo mfana uyasiqwala kanje uthi kithi madoda siyavuma thina. Hayi madoda ngeke. Hawu kanti luphulaka. Luphulaka kanti madoda. Hayi kwatani bakithi hawu. Yabona nje igalaxy eyodwa lapha singaphezulu kwalomuntu. Eyodwa nje igalaxy singaphezulu. Igalaxy nje singaphezulu madoda. Hawu kahle asukani bakithi. Hayi namhlanje niplane nje ukuthi hayi akasishayo nation hayi. Lungileke madoda ngoba nihalela induku today. Asidleni buka lo muntu ufaka iglove manje. Bukani siyabhonywa manje bukani. Hey madoda. Hey naze naguga zongu nation. Senashawa kanje. Soyibamba bafana bakithi soyibamba bafana bakithi Absa 50 ngicela bafowethu for the second of time. Absa 50 awubanga nale glove that means shoot bangincintshile ka TikTok is sometimes relevant. Oh madoda. Sishawa uDumakude namhlanje. Congratulations in no glove. Tabang with a glove, congratulations have a glove. Let them know that you can know that how to remove the glove in the situation of the excellence of. Thank you very much. Thank you for the champion. Cleopatra, Sijo Enzo Zasa. Sishawa umntwana ekhaya namhlanje. Angene ngempela ka manzi endlini. How? Yeah, madoda. Hey, obape, mungathi umuntu yamazi, thana umjwayele. Thank you very much. You can hold my hand. Thank you. Let's go. This is the next game towards our game that we are doing of the night. Thank you. Let's go. To get, you'll never know. Tell the screenshot. You'll never know. But the regulation to everyone who's tapping the screen, that is very much. Thank you very much. Yes. That is wonderful to everyone who's inside of the time of. Sishawa inkunzi yala ekhaya ngale madoda. Yiyo nje sishayayo. Wena mfundi ungakucasuka emntakwethu sesidliwe kakhulu lo mfana. Angazi ungakustakulo ubishini nanga umfana esidla. Nanga umfana esidla. Bukani phela uyasiphinda futhi. Yakuthiwa la siyadliwa ndoda yesibili le game. Asikwazi kwenyuka sabathe. Izungu nation ethulele nje kwabafana. Phela amaxoki maningi. Kubuhlungu kushawa mina namhlanje. Anilweni madoda anilwe madoda nomfundo. Fisho omkhulu gogo abafana anilweni madoda anilweni. Ngeke lo mfana akanawo amandla amaningi namhlanje. Inkinga unawo okusho. Hawu kahleni. Nobuyanda futhi Buyanda wala ekhaya simsharela live every day naye shawa uye ngale manje. Guys, after this match ngiyovala live. Sengiphoxeke kwanele. How? Kahleni wengane. uDumakude, uBuyanda, kushawa thina ke la ekhaya namhlanje. How? Awukahle ngibukisise kahle. Haw. Angikwazi konje. Oh. Kahle nwekids. Kanti nje nibe nami la niphinde niwele ngale, ningishaye ngale. Put the glove on a glove bafethu. Let's try to snipe up. On a glove, ngicela fake gloves zami ku sniper up guys. Let's go times 3. Times 3 guys. Donuts, caps, money guns, galaxies. How cha, hi. Thank you so much Nazar for your catch up.
abantu bakhe lapha sengibonile phela ukuthi angibakhiphe la ekhaya abangale vele shoot. Come on kids, let's snipe up, snipe up, snipe up, snipe up. Snipe up kids, let's go. Nomfundo sekuyiwo speed lona, wona speed lona nomfundo kade ufuna. Snipe up kids, asambeni. Singamyeki, samyeka la. Yes, on the glove guys, touch the glove, snipe on the glove. Siyadliwa njengamanje. No roses on the glove. Touch the glove, donuts, caps, money guns on the glove. Snipe up, snipe up, snipe up, snipe up. 7 seconds to go. Snipe up phela, snipe up. Naku sidliwa. Thank you so much Nomfundo for your catch up. Asambeni madoda sisondeleni. Asingavumi nje namhlanje. On the glove kids, siyadliwa njengamanje. Uyasidla lo mfana njengamanje. Haw, angaze nguzwe. Oh. Yeheni. Akabona uSawuli lokho kubona uZungu namhlanje. Lusenovuyo nathi. Thank you so much. Let's snipe up guys. Let's snipe up. Can we try to push as hard as we can? Let's win this match. Can we ensure to win this match? Kodwa khona kumele siyoshaya lo mfana othi uhalela uMashe. Lo mfana lo yazi. Bafethu sambeni. Come on, snipe up guys. Uzofaka iglove ngo last 30 seconds. Asnipe futhi nje aseqaleni. So ngicela sibe nawo amandla ukuketch up ku last 30 seconds ukuthi sibaleke. Ningamiyeki bafethu, ningamiyeki ngiyacela. Uzosijwayela kabi, ngeke sidle kabili. Usasidlile okokuqala ngasiphindi. Asikwazi ukuvika nathi iZungu Nation. Asikwazi ukuvika. Snipe up, double tap screen wena ongenayo gift. Double tap screen lapho khona. Ungenayo gift, double tap wine wena. Out uzothi ngiyambalekela, mele siyodlala ufinal because sidlala best of 3. So ungidlile ngamudla, mele sidlale yokugcina. Mbizeni, mtsheleni angibize futhi. Mtsheleni angibize bekuyi network. Bhongcule lezi. Ubezama ukubhongcula kodwa wena obhongculile vele obangibhongculanga. Ngo-half past bafethu siyalala. Seems like the power we need is what we don't have today. So dlala kahle makusasa. Hi. How are you? Good. Balekela manje. Hayi wena uyagula aze ngikhiphe match man. Hayi bo, ngoba uvele nje wayihambela. Ubalekelani manje? Ubalekelani? Buka futhi. Uyabaleka futhi. Bafethu network is giving me trouble. Yazi ungawazi umqondo wakho. Ucishe idatha wena. Network ingenza busy bafethu. Angazi kwenzakala njengamanje. Ucishe idatha bese uyaplaya stack bese uyadisconnect bese uyavuya livula. Ucishe idatha. Ucishe idatha wena. Ngicishe idatha. Ucishe idatha noma udisconnect uWi-Fi. Yo Vodacom connect Wi-Fi idatha liphelile. Bafethu nedatha ngicela angifayile idatha nje manje angikwazi ukuphuma. Idatha liphelile but iWi-Fi nginayo inkingi slow. Ifane yami slow. Hey mfethu. But ngushayile kule match mabesho. Hayi boss winile lapha phela ngoba kudisconnecte wena. Angaze ngidisconnect. Ngize kafike ekugcineni mina kuphume wena. Hawu. Kuphume mina kanjani? Ize yasho yathi yimo winile. Anti yabo naku i-streak sami lapha. Kudlile. Kanjani kahlathi network wrong noma yakho? I think siyafana boy, nakimi ziyabheda. Kuyafana mina ngaze ngithinta ifoni bengihleli la kanje. Nami ngaze ngilokothe. Hey Phumele, yabo nje ngoba ngithi mina disconnecte wena, akaze ngilokothe ngithinta ifoni mina. Benga disconnecta nguwina.
Ubana te phambili kanti papa. Ngaphela besiko 1000. Yimi. Besiko 1000 sobabili nibithina besisine club besiso Buku snipe. 1003 bengi 1004. Uthi into singahlula ukusnipe 1004. Nihlulekile ezaphela imatch yathi ngwinile. Ah, should you disconnect mina? Makwena wena. Anza ngithinta ifoni mina. Bengabhonqula nguthinta. Hayi wena. Share to me tomorrow when playing with a different person. Okay, no problem, Khaya. Awuzoso mngani wami. Good block. Ebefrizile naye izibhelela imatch. Uma kude mfowethu. Buyela ngale mfowethu. Buyela lapho qhamuka khona khehla lami. Yazi bengukhonze emawala. Buyela la ngale kunation mfowethu. Hamba uhlale khona udlale khona sishaye ngale mfowethu. One last rose guys. Someone send a rose bafethu reach the target. I rose A1. Danko. Tuma kude no Buyanda it's fine bapim. Yani ngale madoda. La kade nishaya khona. So try. Times 2 guys. Yeah? Clavlet foot. On a clav I'm sure get to corner to clav. On a clav fage. Snipe up bafethu snipe up. Na befake clav nabo. Faka phela nawe iclav ngoba sinayo nathi yithi phela siwinile bese ngesihlale singayithola iclav nakho touch the clav ke kid touch the clav let's move naba bebaleka we kids naba beshiya touch the clav kids danko fana kwangithinta yeke sangiphinda ke manje sengicasukileke ngeke sangithinta mfana wangithinta ke manje nesibindi sokumtshela ukuthi ngeke sangenza lutho ngeke ulungelo ilutho kahle kusamele sidlala i-official match yami nawe yokuthi ngithi ngigumula imask mangudlile Ngikubone lo Siyabonga Nhlonipho mfethu siyabonga leya catch up ibibaleke ngenye indlela bengiyidinga anake zolubana omunye ngapha kithola iclav Where's the glove? Oh, bafuna iglove ngale. One glove nathi ayiphinde ngale. Bani glove nemist luggage. Hayi no, nathi bafuna nemist ayifake ngo last 30 seconds. Man la kudinga ukuthi my glove weduma. Man yazi nakanalo ukuduma ukuthi glove. Kodwa manje into ezodingeka teamwork ke manje. Abana abantu esiduma ngesedameni into engiyifuna njengamanje. On a hammer last 30 seconds ufaka ihema yakhe. Nezo on a glove uyayifaka iglove on a mist uyayifaka imist senzani you touch the glove lapha phezulu ume khona siyandiza uyampimpa uduma ngale angemblock uduma la fethu angimkhiphe nje dizimali la ngiyamuzwa uyakhuluma ngale uduma angemblock dizimali ngapha ngabe sababiko angizwani nomuntu oyimbaxa mbili mina ozofika ngithembele ukuthi ukhona aphinda ayongishaya kweminye imizi akahamba umfowethu dizimali bafethu you have a glove put your glove on snipe up yavethu akahamba ngemblock ngeke ufika be nami la ngimthembe bese yangishaya futhi ngale akahambi snipe up ke bafethu ke njengamanje uzofaka iglove lo muntu lo faka iglove yakho ke nawe njengamanje sniping ya uduma uhambile manje snipe up guys une miss nakho ke thank you for your hammer put your glove on snipe up bafethu une boost nakho ke thank you so much Mbula Zomnyama wise game snipe up bafethu uzozama ukusniper ngo last 5 seconds snipe up bafethu nangebuya uyabuya guys uyabuya na matoto abafowethu abana maklava nokwe matoto ngike kudala ngani matoto Nhlonipho uthole 2 gloves. Nhlonipho uthole 2 gloves. Thank you so much to everyone who was double tapping the screen, sharing the live, sending ama gift. Ngiyabonga kakhulu madoda. Ngiyabonga kakhulu. Sokushaya wena.
No. Eh? Kala ukuthi futhi mangakwazi ukhipha iclub futhi usitshele sikufundise futhi. Nokubulala mabhluka anzima ngendlela. Double tap the screen kids. Double tap the screen mawala ke madoda. Double tap the screen mawala. Singamiyeka ahambe, masike samiyeka soba nenkinga. Soba nenkinga, masike samiyeka, singamiyeki. Wake up Zungu Nation, bambana, ayibumbane ke manje. Ngifuna ibe ibe ndawonye. Sokushaya kithi. Ngifuna ibe nje, ngifuna ibe ibumbane. On ×2 snipe, guys. ×2 right now. Can somebody play donuts and caps? Donuts and caps. Catch up, catch up, catch up. Don't let him to go. Ningamiyeka hambe, namiyeka wahamba soba nenkinga. Namiyeka wagodzuka soba nenkinga kid. Njoba nimiyanje soba nenkinga. Ningamiyeki. Hayi kids ningamiyeki. Ningamiyeki kids. Namiyeka kanjani umuntu aqhele? Manike namiyeka soba nenkinga. Namiyeka nje soba nenkinga. All right, there's a bonus mission coming, guys. Nhlonipho, please put massive speed. Put your glove on. There's a ×3 ozobukhona. Immediately meqala nje speed. Put your glove on. Thina abanye we snipe up. On a hammer, ngicela idedele ihema khona ku times lo. Ukulo speed, muqala nje speed. Adedele ihema. Athuthu mbambe lonto. Athuthu yabona la usize leya sa speed sika leya hema ka mbulazo mnyama. 3 roses, guys. Each person send a rose. Each person send a rose. Can I have 2 more roses? Can I have 2 more roses? Thina abanye double tap. Ama rose amabili ke manje. Ongakayisenda akayisende. Bamba ikhona lakho. Bamba ikhona lakho, ngibamba ikhona lami. Short the rose yodwa. Thank you, Hlelezofa. Awu Hlelezofa. Fela kubo Hlelezofa. Nangumelo, bafethu, put your glove on. On a glove, put your glove on. I think unhlonipho, please put your glove on. Please put your glove on. Asibalekeni, guys. Ngoba ngathi glove ayikho, snipe nje velana indlala. Donuts, caps, money guns, asambeni kids. Try to catch up. So, oh, glove ikhona kids. On the glove kids. Touch the glove, snipe up. Touch the glove. Uyabaleka. Watch out. Watch out for a snipe. Uyabaleka. Touch the glove, snipe kids. Ngimani gana yodwa la simfice. Hayi bafethu uyabaleka. Singamvumeli. 1 galaxy please on the glove. Nakho-ke, danke Nhlonipho. Can somebody else catch up? Catch up on the glove. Touch the glove, catch up. Uyabaleka kids, uyasibalekela. Bafethu still saw ×3. Asimkhupeni. 1 money gun uyakhona. Simiyeka kanjani madoda abaleke kangaka? Madoda lo mfana ngiyaphinda ngihloniphe. Madoda. Madoda. Akekho bafethu ngasnipela up le game. Ubhizo akhona ngisabathi ngiyambiza. Glove last state, okay. Bafethu akekho umuntu ongasnipela up. Bukani lo muntu udilize o2 manje laphana. Uyajabula. Asithepeni sizomfica with taps. Inkinga sithephi azidlali. Madoda. Bapemu. Ngeke. Usileke. Uzofuzile. Uzobuya zothi yimo befreezile njalo. Usiyaqala uyafreeze. Uzothi yimo befreezile. Put the glove on, guys. Let's snipe. Melo mfethu. Put the glove on. Let's snipe, guys. Put a booster on a booster. Afake glove omunye. Asisniping up bafethu. Snipe bafethu. Snipe madoda. Amagalaxy ambalwa nje.
madoda. Ekwangidla lokwena. Kali just a game of TikTok. Samushaya waqoba izinyembezi wafuna ukukhala kali just a game of TikTok. Episode 50 with the glove. Michelle, thank you very much with the glove. Ayanda, thank you very much with the glove. Bright. A play. Yeah, trying it. Thank you so much, guys. All the double tippers, all the gifters. Thank you so much. Sanali ithuba madoda, sanali ithuba bafowethu. Ithuba lisasekhona. Nalithuba libamba ungalidedeli, nalithuba madoda, nalithuba babhemu. How are you doing? I'm not okay. I just got chowed. I'm not okay. This man just did the worst out of me. Guys, times 2 njengamanje. Can we snipe up ke manje? Snipe up ke simiyeka ngalama chance. Ilama moment ke kusuke ngamele simiyeke ngawo. Yiwo la senza sihle. Bukani lo muntu sekuphi ngama donuts. Best of 10. Yebo. Afetha sambeni phela. How? Akuwine thina ke manje. Ha? Nathi ku speed esilandelayo bafethu ngiyacela madoda. Melo ku speed esilandelayo iGalaxy nyana nje. Noma imani gani nyana hlele zofa mfethu. Ngiyanithemba madoda ningangilahli. Okwamanje simkhupeni double taps and donuts. Double taps and donuts simkhupeni ngalokho nje before kuze kufike ya speed olandelayo. Masifika ku speed olandelayo siya sniper siyahamba. Yasedelelo mfana lona manje. Okay, because it's Pamse man. Kalima. Amaroza u3. TikTok yapaiza sometimes. Amaroza u3. Sometimes yapaiza TikTok. Madoda ngiyacela ke la madoda. Ngiyacela bafethu times 2 njengamanje. One glove akayifake. Melo ama Galaxy nyana madoda ama manekani. Asambeni nqobile Melo. Hleze zofa madoda. Anenza madoda anenza nakonakala. Nakonakala madoda. Nakonakala madoda. Danke Melo. Asambeni madoda. Mama nikanyana nje. Hlele zofa madoda. Catch up madoda. Catch up bam. Na ke faka iglove kuyonakala ke manje. Faka iglove bafethu kuyonakala. Akekho uzosisiza lana thina. Madoda konakele. Madoda konakele. Konakele babhemu konakele. Konakele. Awukonakele babhemu sekonakele. Madoda. Angisinda umoya. Yini indaba ngathi khona ovalayo madoda mangithi ngiyavula esimeni sokuthandaza ababhemu. Angiswa kahle khonto encane lokho ingcinza ingibusela ngemumva madoda. Bedine solid angizwa kahle esimeni sokukhuleka madoda. Angizwa kahle esimeni sokukhuleka madoda. Khonto githi ngitshela ukuthi nakho sisodliwa sithule sibuka. Madoda. Nalithuba madoda. Nalithuba. Awusaliyeka. Ngenzeka nisiliyeke. Uthukile awafethe yaphela neglove. Madoda. Bekuyilona thuba leli. One glove akaphinda ayifake bafethu. Snipe up. Haza ama Galaxy amabili singaphezulu kwalomuntu. Kahle nje iGalaxy nemani gane eyodwa singaphezulu. Madoda. Iglava senayo kaMageba.
ngiyawukhotha umhlabathi ngomlomo yezwa. Lo mfana lona phela ngikhothisa umhlabathi ngempela manje. Game siyakushaya. Sikushaya ngisho ngilele. Ngibhekelele angitshona ukuthi stamzuru ngiyilalela nje ngibhekelele. Awusibhuca ayikho lento yakho le. Yona ndlela odelela ngayo ama-snipers ami le. Hayi ambolala ayikho lento yakho isibhucu. Sikushaya silalela sibhekele. Angiyibuki ngisho ifoni ngilele ngibhekele siyakushaya. Awusibhuca ambolala. Phela njengamanje sik-3-2 iscore. We understand 3-2. 3-2 kanjani? Phela nginamagame o3 mina. Sidlala ama-match awu-5. Lalela ngiwinile igame yokuqala Sidlala ama-match unalo 2 ama-match lawo. That means 3-1 una 1-1. Ungishayele yabo. Una 3 manje ngina 2. Una 1. Ngikushaya ama-match amabili. Hayi wahlala. Hayi kahle. Le awukazi unaba bebhala 3-2. 3-2. Awukazi uwine baba le match when uwine le match obukhosho le network. Iyona match oyiwinile. Uyagula. Naba abantu bebhala 3-2 iscore. Kamina ngipeme kakhulu intamo namhlanje. Awudle mawala. Woza la ngishaya iscore ngenza i-draw ngilali. Woza la ngenza i-draw ngilali. Ngijwayela kakhulu. Wenza i-draw nje. Hawu ngijwayela. Woza la ngenza i-draw ngilali. Ngizokushaya nje manje ngikushayela ukuthi ungijwayele kabi kakhulu. 3-2 iscore. Una 3 uyalida. Ya, una 3 uyalida yena. Asizeni le match. Ngizoma la eminyaka. Guys, times 2 sniping up lo muntu usengijwayele kabi kakhulu. Yokugcina le match engidlala naye simshayeni senze i-draw angazalala ethi ungishayile. Ngijwayele kabi kakhulu. Double check the screen keys. Last match of the usuhlezi ukudla kwenduku nje wena hlezi idlela wena nje ngenduku. Ngishaya ngizolo. Phela izolo wena. Wo, mana. Izolo ku best of 3 wethu ngudlile. Sase wathi wena anginawo namandla angifisi ukuthi sithi uqhubeka sidlale nawe. Ngase ngithi mina yasidlaleke ngoba usafuna ukudlala vela ayikho umuntu engidlala naye. Sase silokhu sisondelana eduze. Kodwa ku best of 3 wethu officially ngushayile. Yasondelana eduze igame ithi ngushayile. Ha, anginendaba negame. Best of 3 wethu izolo ngushayile. Ngaphe ngushaya manje. Buka ngushaya. Ukushaya mfana ngizokushaya ngizokushaya ngimshaya umuntu ngizokushaya mfana yes aphinde ungijwayele kahle Tholi khona ingqole ehobile shaya bafethu tshetshe jabula athi kunengqole ehobile Thuli ngiyabonga amageba ngiyabonga usheshe jabule ngifuna umashayela lokho la kanti khona ingqole ehobile nje sibone phela ingqole ehobile namadavo 3 ngicela lifake lokho alright so bona phela ingqole ehobile guys put your glove on snipe on a glove akafaka iglove no more roses put your glove on snipe ungazisi usibona isiphela speed iklava lambe lespeed touch the glove lapho phezulu snipe futhi uthi unengqole ehobile nansi ebuya nangebuya ngengqole lapho snipe futhi ayibuye futhi stimela lathi stimela kimi on the glove nangebuya watch out siyasondela watch out zama ukubuya kids nangebuya kids watch out singakhululeki idlula mithi kodwa mkhaya madoda kungena isnipe esikhulu ngale we need to push as hard as we can on a missed last 30 seconds cela afake imist on a glove afake iglove let's try to snipe khona umjithe kuthiwa idlula mithi sohlala ishaya ngale asizameni ukubaleka ngempela ke manje faka ne glove yeah Thuli do you still have a glove on a glove ngo last 30 seconds siyayifaka iglove siyabaleka lokho serious sifaka imist siyabaleka ngempela khona umuntu ekuthiwa idlula mithi ngale madoda khona ekuthiwa on a hammer last 30 seconds ashaye we still have a glove okay Thuli ensure to put your glove njengamanje sibenidlala ngama donuts nje small things sigibele ku 7000 ngama donuts nje sigibele ku 7000 ngama donuts kamnandi easy stuff and then istimela ngithe sawubona Mthulu ufike late sengivala kodwa ngicasukile ukuthi you are late kade ngixhaphaza lo mfana
guys and show ukuthi le match sayiwina kunomuntu ongalu level 29 ondlula mithi ngale. So uyagifta ngempela. Ngidinga lama train ekade niwafakile nama Galaxy ngempela. Dinga nama mini bobes, nama mini bobes konakele. Lo mchito ngale uyinkunzi, angifuni ukungasho. Angifuni nje ukungasho. Level 29. Usevele wajabula ezwa naye. Yabona indlula mithi. If kuphela 5 days ungalikhiphe. Let's use it right now. Asinayo imist. Alright, nange batshela likhona iglove. Faka iglove ke Thuli last 30 seconds. Let's snipe. Lifaka ku last 40 Thuli because uKamageba ubuya ngaboni kumele enze njani. Lifake manje iglove. Nakya touch the glove ke manje agijima itrain. One hammer kamshaye, one booster kayifake futhi. Uqeda kufaka iglove naye guys. Bafethu uyayibona inumber yethu, put the mist on a mist akayifaka imist. Touch the glove, let's go. Kamageba qala uthinde le yanqinde pink before gift. Uyithinde le yanqinde pink. Snipe guys. Siyadliwa njengamanje. Snipe bafethu. Yes, uyasidla lo muntu njengamanje. Nange jabula. Siyadliwa njengamanje. Siyadliwa kids. Uyasidla bafethu yezo. Into ezothiwana lena. Bafethu ngishilo ukuthi indaba kandlula mithi nje. Bengithi ngizoyenza ngendlela engicele ngayo nje. Bengithi mina sofaka iglove sisniping. Asisnipanga guys. We did not snipe. Bese ngithi siwinile kanjani? Ufaki lion ufaki mini lion ngale. Oh yini efaki lion ngqo. But thank you so much to all the gifters guys, all my players, thank you so much guys ngiyabonga. Madoda sibhekene nenkinga ke manje. Somthini lo muntu. So ithini indaba lo muntu lo? Uyasaba. Woza la ngugqoqoze. Woza la ngugqoqoze. Sidliwe njani beno 11 sino 8. Sidliwe madoda. Yabo nje manje nama strips sesidle 3 times ke manje. Sibambisane madoda, sibambisane babhemi. Konakele mase kunje. Angicasuke phela bafethu bengithi last game le. Yabo masike samudla nje. Ilast game leyo. Masingidlile nje. Bafethu uzama ukubaleka ufaka iglove lo muntu. Please snipe. Awupheli mandla. Hayi ngeke bafethu angikwazi ukulala nation engidlile. Iscore sithi 4-2 manje. Ngono mangeke ngamudlo kokugcina ke nami. Bafethu bukani udlala yedwa thina sidlala kids. Lapho sino times 3. Into ebaluleke kanje. Lapho uzamile shem kaMageba, Dlunkulu, Nothuli ngiyabonga madoda. Nizamile. Kodwa simiyeka kanjani ke umuntu azafika 2000 something. Kids ngeke ma kids ngiphelelwa amandla makuba kanjena sibambisaneni phela sithi ukukhuphuka asifiki na 200 umuntu eku 2000 awu ngeke kids ngeke cela ama rose awu 3 from each bafethu each person send a rose to reach the target each person send a rose to reach the target. Thank you so much bafethu ngeke madoda hawu. Come on, put your glove on. Let's snipe, guys. Put the musa. I was told about now. Put the glove on, guys. Let's snipe. Snipe and pela ngeke pela. So clash as a lumfana pela man. Ciao.
Asixhaphaza phela mna nje lo muntu lona. Akasekho none glove. Iglove alisekho. Bukani bafethu ngishanje ngama glove lo muntu. Akekho umuntu ozosnayipela nathi. Hawu. Ngiyamkhumbula uQueen. uQueen usenzele iTruth lodwa ekseni mfethu yazi. iTruth lodwa le lenziwe uQueen ngintshela. Ha. Uthini? Lukshawa, sokushaya, lukshawa. Amasi isibhakela. Vela mnandi makubanda. Tuketa Zulu. Uqisha. Zulu bulala. Last 30 seconds mhlawumbe basaricharge ngeke wazi mhlawumbe barecharge. You'll never know. Uthi uzishaya. Sizokushaya. Bathi bafuna ukusinapha Sakasifo. Zulu focus last 30 seconds. Ngiyamuzwa khona umthembisayo lapha. Ngiyamuzwa yakhona sokasibona. Uyasaba. Hayi singasaba sikushaya. Bafuna ukusijuma Zulu focus. Focus. Last 30 seconds Glove and missed. Last 30 seconds. Glove and Fakelani mist ngishaya bukhoma. Usabelana. Qabo lezi ndoba zilazi zikhandele khona ukusebenza insiza kusebenza za TikTok. Ngoba nje siyithola kuzawo ama games okudlala. Faka imist in glove Zulu. Mona glove faka imist on mist faka glove. Ona glove faka glove on mist faka imist nakho. Tukade. Wozani ke sinayipani. Snipani ke sibona ke. Snipani high five Blackie. Snipani ke and thank you. Snipani ke madoda. Sizokushaya. Unukushawa. Sizokushaya ke. Ufuna ukushawa? Sizokushaya. Hayi cha mfana ungenhla namhlanje. Ungenhla namhlanje. Abolana ndoda, abolana. Sesilele thina abolana. Sesilele. Abolana. Hayi ungenhla namhlanje mfana siyavuma. Abolana ndoda, abolana. Kulungile wandoda hayi yosikhula nakusasa. Abolana ndoda sesilele thina. Izolo bengekho ngehlobo lezolo sikushayile. Hawu, izolo phela ubhujisiwe wena kwi best of 3. Kodwa wena. Wena izolo manje ungishayile izolo. Ungishayile ke lo 3 nami ngaphinde ngakushaya u3 sefika uma ngethe kuyafana mona. Futhi mina ngishaya mo. Imatch phela official yami nawe u best of 3. Official match official yami nawe u best of 3. Lokho kunye sisenzile. Sivulele ngenduku izolo. Upupile nawe ngenduku izolo. Inkozi zakho zayizolo zikhafi inkozi zami zayizolo. Inkozi zakho zanamhlanje zikhafi inkozi zami zanamhlanje. Okusho ukuthi ngiyakubulala ngesibhaqa. Just accept. Inkozi zakho uma ungayibali zayizolo ayikhafi nje sodwa sayizolo. Ini? Inkozi zakho zayizolo. Inkozi zami zanini? Zayizolo ihlanganise bese uhlanganise zami zanamhlanje nezayizolo. Inamba yami inkulu kunenamba yakho kusho ukuthi ngishayile. Oh ngithi inkozi zami zayizolo engabaza bese ibhonya kanje. Bale izoluze washo uyabona namhlanje. Okay, angayibona lo mama uyojeka. Ngithi ngihwile. Hayi ngiyabona songcono. Wesizwa kulungile man. Nazo.
Zungune, thank you so much, guys, for the love. Thank you so much for supporting. Thank you so much for sniping. Thank you so much for sniping and double tapping the screen for gifting. I appreciate you guys a lot. A lot. Love and live you guys. I have to sleep early, guys. Kunohlelo kumele ngiyolwenza kusasa oluphuthumayo ekuseni kakhulu. So